Qhikiza lana sesiphinde sahlangana futhi. Ngisacela ungichazele kabanzi ukuthi yini kade yenzeka izwe nje badani necamp. Sizonikhulisa siyanikhipha ekunganeni. Besine camp yokunikwa kwezingane ebekade sizikhulisa sizikhiphe ekunganeni sesizifaka ebutshitshini. Kubaluleke ngani ukunikwa? Ngathi ukunikwa kubaluleke ngokuthi uma ingane ifakwa emntombini ithola iziluleko okanye iziyalo engayitholi emakhaya. Akusibona bonke abazali abayala umntwana ngendlela afika yalwe ngayo entombini. Abanye ba-highlighter abayisho yonke impilo yomntombi, kanti uma esefike la esengene ebutshitshini uthola zonke iziyalo ekumele ayithole njengengane esuke isizoba intombi. Arboza wethu engathi khona ukukhohlwe mayelana nempahla zomama kumele beyigqoke ngicela ungichazela leyo part leyo. 3 days enizobe niwugqokile nizobe ningagqokile lutho nizobe nibethele engubeni iy'bethe nivuke ekuseni nigeza ngamanzi abandayo bese ngosuku lwesithathu la nizobe seniphindela khona emakhaya nizogunda ntambama bese sinihambise emakhaya emakhaya bazonilethela iy'ngubo emfuleni engezona iy'ngubo zenu, nizolethelwa iy'ngubo zabazali izona enizophuma ngazo emgonqweni. Emgonqweni awuvumelekile ukugqoka into yakho noma sewuphuma awuphumi ngento yakho, ugqoka into yomzali amaphinifi izijalimane kanje. Okunye ngike ngabona ingane ade zimboziwe lokho kusuke kwenzelwani. Bezingena emgonqweni izolo. Ugonqa ila khona usuke uzobe ungagqokile impahla zakho, uzobe umbethe ingubo le ogonqa ngayo, usuke usumamgonqo ngoba usuke usuphuma esigabeni sobungane usungena esigabeni sokuba intombi. Dadewethu, cela ukuthi ungikhumbuze kabanzi ukuthi uma sikhuluma ngokuqhathiswa sikhuluma ngani. Into ezofika yenzeke ekuseni sesilaphaya emfuleni uzofika iy'nsizwa ngokuhlukana kwey'godi zizoqwathisa omamgonqo. Uma siqwathisa ila khona insizwa kuyenzeka kokunye engabi insizwa kuphela ngoba umuntu uvumelekile ukuthi aqwathise. Uma siqwathisa njengoba embozi ngathi singababoni ukuthomba osuke ezoqwathisa uvumelekile ukuthi afike ayikhombele amkhombayo. It's either uthi ucela ukumbona ubuso ngemali ethile asuke eyiphethe okanye ucela ukumqwathisa. Uma uqwathisa ila khona usuke uzobe ushaya umamgonqo esandleni kancane, uwusiko olwenziwayo uma intombi inikiwe. Uma kusuke kunikwa intombazana ngithi yayigunda kusuke igundelana. Intombi neyinuka isuke igunda ngoba isuke ingena esigabeni esisha sokuba intombi anganisuke sikhiphe emnganeni sifake emntombini. Ziphuma kwesinye isigaba zingena kwesinye isigaba. Intombi isigaba nesigaba engena kusona iyagunda. Ukugunda kuwusiko lokuthi ungena kwesinye isigaba uqala kabusha, nabo bazoqala kabusha manje babe izintombi ngoba besayingane.